Yeah, ni-right, FOREXMOGULS le episode echaza mayelana ne-investing.com, which is i-app leni ibonayo lapha. Kahle kahle into engizoyenza ukuthi ngizove ngichaze ukuthi isebenza kanjani, iziphi izinto okufanele uzenze, and ibaphi ama-event ekufanele wa-check, yabo. So yeah, sizokwenza according to this week, njengoba ngizomtshengisa. Okay, click i-app yakho. Uzoyilinda-ke ethi ukuloda. Yeah, isikhathi esiningi ijwayele ukuvela kanje, yabo. Mawuqala nje ukuyi-download-a uba nayo, sometimes ifuneke ukuthi u-sign up, but ngiyacabanga ukuthi sisonke siyazi ukuthi ku-sign up kanjani whenever nje ungena, yabo. Naye yami negama lami laphaya, yabo. So iba njalo nje. Then masibheka la ezansi kunama-tab awu-5. Kufike kube le market, kube le indaba, kube le calendar, kube i-watch list, kube more. Yeah, so kuba into enjalo. Then into ozoyenza wena iyodwa ukuthi uzoya ku-calendar. Ku-calendar. Ekhalendeni ila khona osuke ucheck ukuthi izolo, inamhlanje, ikusasa naleli sonto lilonke, mhlambe like from Monday to Friday. Amaphi ama-event azobe khona ozokwazi ukuthi ungene ngawo kwi-market, because la sisuke sibheka ukuthi ngesikhathi esithize i-market izomuva ngale ndlela kakhulu or noma kancane. So thina kuba khona esiwa-selectayo ukuthi okay, lawa sizowenza, lawa ngeke siwenze. Ngeke senze wonke because wonke awamuvi ngokufana. So with that being said-ke, sizovele siklikhe u-this week. Yeah, ku-this week-ke kusukela Monday bengekho lutho, or Tuesday nalana bengekho lutho, kulawa esiwenzayo. Then Wednesday bekuyi-GBP ngo-80, kwaba i-Euro CPI, kwaba i-USD i-non-employment change, kwase kwaba ikhadi la GDP. Then Thursday, which is namhlanje, akukho lutho olutheni, yabo. Lawa nje hayi akuwona into ongathi ungayenza. Then masuba u-Friday, which is kusasa, la khona-ke kule khona emuvayo ngo-past 2, which is i-unemployment rate. But before uzufike la, kubalulekile ukuthi yebo le nto i-orange le la phezulu engathi nama-dots awu-3, ngiklikha yona, yabo. Le nto ibizwa nge-filter. I-filter ila khona ohluza khona, yabo, ukuthi ama-event abalulekile maphi, yabo. So kufike kube khona le enekhanda lenkunzi, ngathi noma inkunzi yini uma ngingaphosisi, ya. Kufike kube leli elinekhanda elilodwa, mase kube namakhanda awu-2 namakhanda awu-3. Wena uzongathikhi leli elamakhanda elilodwa nalawo namakhanda awu-2. Phela uzoshiya elithikile namakhanda awu-3. Leyo nto ichaza ukuthi lawo ama-event ila abalulekile anokuthi i-market ingamuva kakhulu kuwona, yabo. So uyona lo ishiyayo-ke, then mase usave kanjalo kuphela, yabo, ukuze uzokwazi ukuthi kuvele lamakhanda awu-3 kuwo wonke. Then wena kulamakhanda awu-3 uzobe usu-check-a-ke ukuthi mangaki maphi ama-event ozobe wenza. So loku nje it's for fundamental purposes only, because i-market isuke imuva ngale ndlela
exa kusathane. So kumele ukuthi ube aware ukuthi okay ngalesi sikhathi lekuzokwenzeka ukuthi, yabo. So yeah, lokho nje ikona okubalekile. Okunye nokunye akukho okufanele ngabe like uyazixaka ngawo. Then mase ucheck next week uthi okay mhlambe next week ke uzobe uprepare in, yabo. For instance la kukhona layout i-retail, kube khona interest rate ye-out futhi ngolesibili, yeah. Then mase kube unemployment ngolesihlanu next week. So yolawo 3 nje esontweni lilonke engabe ukuthi mhlambe siyawenza. So basically that's it. Ungazuzixake nje kakhulu. Kuphela mina into esengayenza for my our subscribers, singafonele nginenzele i-chart or iphepha whereby ngizobe ngitshengisa ukuthi imaphi ama-event ekufanele uwabheke ukuthi nje for the whole month ukuthi nje sure azobe move. Then lelo phepha solithola kwi-Telegram. So kuzoba ne-link engizoyifaka kule video noma kwi-video elandelayo, because right now I don't think ukuthi ngizokwazi ukuyenza manje, but the next video ngizoyifaka iphepha ukuze nikwazi ukubona ukuthi imaphi lawo ma-event lawo enizobe nikwazi ukuthi niwabheke, yabo. So that nizoba aware ukuthi-ke ithini into yokumuva kwe-market. But yeah, yilokho kuphela. So I hope ni-understandile lento. I hope nje niyayizwa. Forex Moguls. Peace.